Sanibonani-ke guys, ngase ngikhohliwe phela mina ukuthi konje benginishare lama recipes ongawazama for ama picnics. Guys, shuthi sonke siyaphithizela-ke lo December, nana nisangikhumbuzanga. Okay, uzofaka utamatisi wakho, ufaka iham, ufaka ucheese, bese ufaka iqanda elilodwa kanjeya, bese uyagoqoza. Khohlwa ukufaka salt and pepper ukuze kutaste kahle. Bese uthatha puff pastry yakho uyibeke kanjeya, uyisike ibe zikwele, and then uyenza yo guys bengithi ngizama enye shape lapha yangenzeka. Kwavela kwaba amahliphi nje ngingawazi ngaze ngabiza usisi wami ngathi hayibo awuzame nansi into yena kwangathi kuba ngcono ke kuyena. Yabona namhlanje ngibonile ukuthi ngempela umuntu ngeke azakwazi konke, uzokuhlulwe nje ukuluka nje puff pastry le ayidinga umuntu osebenzisa saluni ngibone kahle. Bese uthatha cooking spray yakho uyifaka lapha epanini lakho, beka ipuff pastry le yakade uyigoqa kanje. Awuphoqeleki loda guys ukuthi uyigoqe ngoba nje if ikuhlula Nkosi yami angazi uzomisa ngani. Bese ke kufaka iham notamatisi wakho lo kade ukumixa, and then apply egg wash, uyabheka for 20 minutes. Mase ku right ke guys se golden brown kahle, uthatha cheddar melt yakho uyifaka esitsheni uyayifudumeza. Ibhaliwe kama instructions ngaphandle futhi itholakala kuzo zonke izitolo. Bese ke mase uyifaka microwave uyithela ngaphezulu ave kumnandi.